Kwintokozo ukukhuluma nawe kwi-channel igama Pasonic, i-channel inyufleke isibheka udaba lwamaphupho njenganjalo. Sibheka la udaba lwephupho lithinta ke la ingculaza, sifo sengculaza. Kodwa ke what I can say is that ulibuzwe usinikiwe Shabalala 8415 uthi sabona icela ubuze uphupha utest positive ingculaza eclinic kusho ukuthini. We did respond, then we are redoing the video ahle. So what I can say is that umuphupha utest positive ngaba ingculaza, ngaba ushukela, ngaba iTB, ngaba noma besiphi esinye isifo, kuwuphawu olubi lolo. Lungaba lukhomba izimo sokuzobhekana nazo ezithile, kungabe kukhomba futhi ubuthakathi nezigadlo ezithintekayo lapha empilweni yakho esuke zibhekiswe empilweni yakho, yabo. So nake singakusho ukuthi akungathi umuphupha uthi hayi mina ngiphupha ngithetha positive kwi-TB bese uhlala, noma ngiphupha ngithetha positive kwi-diabetes bese uhlala, ngiphupha ngithetha positive kwi-TB uhlala. Lokho kuyi it's a call yokuthi you need to wake up, you need to stand up, you need to find abalaphi abangakusiza. So number 1 singakusho kodwa ukuthi ke umuphupha into eyisifo kuwuphawu lokumangathi uthola ukuthi unengculaza noma nje nesinye isifo. Lokho kungasho ukuthi mhlawumbe kungeze kumuntu osuke ukhathazekile ngaleso sifo leso, noma usabela ukuthi singase mhlawumbe sikubambe, ngoba kuyenze uthola ukuthi umuntu unokusabela isifo esithile igcine sephupha. Omunye kungenzeka usanda uhlelo ukuyotesta, then unalo loluvalo lolo lokuthi mhlawumbe what if ngitholakala inalento le bese ugcina uphupha ke ngenxa ukuthi uvele usenhlweni zokuyotesta, then usosaba ukuthi kungenzeka ubuye upositive kuleso sifo leso, yabo. 2 kungenzeka futhi umuthola ukuthi mhlawumbe unengculaza noma nesinye isifo, kube nje ukuthi usukuzobhala nesimo esiyingozi esinzima, noma usukuzobhala nozungu lwezitha ezizokumisa kabi empilweni, noma izitha esuke zingakufisela kuhle empilweni, yabona. 3 futhi uphupha into eyisifo kuwuphawu uma uthola ukuthi unengculaza noma kunesinye isifo osoluthi mhlawumbe usukuzobhala nenkinga noma neyinkinga okuzoba nzima mhlawumbe ukuthi ungathola isixazululo salezo nkinga lezo, yabona. Kodwa uzofanele usukume uzame ukuyithola ke leyo nkinga noma leso sixazululo saleyo nkinga leyo, yabo. So then okunye singakubalula number 4 umuphupha futhi isifo ngaba esinye, ngabe sengculaza, ngabe diabetes, ngabe whatever disease, mdlavuza, cancer, yabo. Uma utesta positive kwisifo esithile ngesikhathi sephupho, noma umuphupha utesta positive of any disease, lokho kungakhomba ukuthi kumele usukume uthole usizo lwabantu ababelaphi bendabuko abazohamba bekulahle into eyisilwane esuke mhlawumbe uthunyelwa ngayo ngaleso sikhathi leso, uhamba uyolahlwa, bese nawe mhlawumbe uba umuntu oba matasa nje ngokusebenzisa into ihlazi empilweni zokususa amathunzi. Ushithi nawe ufuna nje kancane kancane usenze lezi ihlazi zokususa amathunzi ukwenzela ukuthi lezi igadlo asuke bekuthumela ngazo, ongaba ukuthi ugadlwa ngento eyingculaza, ugadlwa ngento eyicancer, ugadlwa ngento eyi-TB, ugadlwa ngento mhlawumbe eyi-diabetes, ugadlwa nganoma besiphi isifo osukugadlwa ngaso, ungenzeki utholakala usunaso ngokuhamba kwesikhathi, ngoba le suke bekuthumela ngento eyisilwane, into eyisigadlo ezenza ukuthi mhlawumbe ngokuhamba kwesikhathi uthi uyatesta vele ugcina usutesta positive kanti akusisona lesi sifo, kodwa ilento eyisilwane, lento ewumoya omubi esuke bekuloya ngayo noma esuke sinamathela emzimbeni wakho enzela ukuthi nawe ugcine sewusokola empilweni, sohlupheka noma usuba nenkinga eziningi. Kodwa ke uma utesta positive usukuma thola usizo. Yes, of course you need to look at the background first ukuthi why, what could be the trigger of that. If there is a trigger like njengoba sengisho ukuthi ngaba ukuthi mhlawumbe vele kade uhleli ukuyohlola, uyasaba ukuyohlola, noma kunomuntu osanda kuthola u-HIV or nesinye isifo, so unaleyo anxiety, then you might khuleka. But if kuzoba iphupho eliqhamuka out of the blue la khona utesta positive of any disease, then kufuna usukume uthola usizo. Sibonga kakhulu futhi kuMashabalala olaphana ke Soweto. Mashabalala has contributed kwi-information ethinta futhi isilwane ume lapho endabuko lapha eSoweto. Mambatha, yes, Mambatha. So ulaphana ke Soweto, uye sike sakhuluma naye futhi wakuveza la ukuthi abantu uma bephupha la maphupho lawa ahambisana kakhulu nezifo
mambatha bafuna besukume shuthi makune noma bisiphi isifo ozophupha naso sukuma masinya uthola ukwelashwa kunento eyisilwane isuke ithunyelwa kwena yabo kodwa ke it could be that mhlawumbe nama triggers if there are no other triggers sukuma thola abantu ababelaphi siyabonga be blessed.